UNdunankulu wesizwe samaZulu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi usekhishiwe esikhundleni. Umntwana kwaMinya kodwa isilo sona qobo lwaso asikaze sisho lutho kimi. Njalo uma isilo sifisa ukudlulisa umlayezo siyangibiza lapha esikhona sikwazi ukudlulisa lowo mlayezo. Ngakho ke isikhundla sobundunankulu isikhundla sesilo. Uma isilo sibona ukuthi siyangikhulula, uma ngempela kuyiso esibhalele incwadi engiyibona einkundleni zokuxhumana, okwami ukubonga, ngibonge ithuba ekunikwe isilo sokuthi ngikhonze ngaphansi kwaso njengondunankulu waso. Ngiphinde ngiyinikele kabusha ukuthi ngiyohlezi ngikhonza ngaphansi kwesilo indlulamithi yamakhosi noma ngingasekho kulesi sikhundla. Okukhathaza kakhulu ukuvela futhi kaMnumzana uJacob Mnisi owayekade lokhu elunguza emhlabeni kaZulu noMiss Rejoice Tembe owaziwa njengogogo ngoba beconsela ubuhlaba ongaphansi kweNgonyama Trust. Sizwile ukuthi sekhona nabameli baseMpumalanga Province okuthiwa uRakwena Attorneys abathi yibo abalawula iNgonyama Trust namakhosi awazi lutho ngalokho. Ngakho kukho konke okwenzekile ngiyafisa ukuthi ngicizelele nabantu bonke baseNingizimu Afrika bazi ukuthi lesi sikhundla sesilo singafaka noma ubani ngesikhathi esifisa ngaso sikhiphe noma ubani